Sanibonani la ku-One Shop phakama, ngibingelelo sifundo. Sekuvuke ubudlelwane phakathi kaKhathide Ngobe kanye noThina Zungu. Uzomkhumbula uKhathide Ngobe owumsakazi wokhozi FM lapha ngoMgqibelo kusukela ngo-12 kuya ku-3 kwi-top 10, kanye nomculi wokholo uThina Zungu. Sebenobudlelwano kwezamabhizinisi okwakha, singabala ukwakha ugesi, ukwenza amathayizi, ukubeka isitini, esingasho ukuthi iThina Zungu neNtshathu Godo Construction. Basiza laphayana-ke kwi-bricklaying, i-plastering, i-plumbing, i-tiling, i-electrical and painting. Kushuthi singasho ukuthi umsebenzi nje owenziwa ngezandla. Uma udinga nje lokhu ukuthi wenzelwe ugesi noma wakhelwe indlu, usungabaxhuma emaphejini abo, uzothola i-information ukuthi batholakala kanjani, bengakusiza kanjani. Sicela nje mbukeli wethu ungakhohlwa ukulayikha nokusubscribe-a. Ngiyabonga.